71.4 FM olwakho nawe. Uhlezi umgabadeli ziyasha maskandi kuze kuyoba shuthuli. Sanibona, ngibingelele kuDumo 71.4 FM. Igama lami nguPatrick Wadlale eNkandla, esigodini samaGwaza. Mina kunxele isikhundla khundla esinisolo esinisokwethamela ngumabhala ishiya ishilo ufakazi kulo uDumo 71.4 FM. Sesikulo kulelo hlelo lapho sisuke sikhona sigijima ngey'ngoma ezimnandi kakhulu, ingoma zamaciko afika endimeni ke. Njengamanje ke ngangizakwetha ngizokupholisa amaseko, kodwa ngizoninika ingoma emnandi kakhulu eculwa amathwasa kaQhofi. Imnandi kakhulu ingoma, masiyithokozele ngane zakwethu. Awubambe la. Ubuhle bezintombi, ubuhle besizwe sakithi. Ubuhle bezintombi, ubuhle besizwe sakithi. Khona le ntombi engibonile iyoshela, ishela, ishela, ingalena kwentaba, ingalena kwentaba, awuyeke banja, ungifuna ukeshela, ngiyoshela, ungifuna ukeshela, ngalena kwentaba, ukeshela, base babadla abantu. Basho kanjalo, kasho kanjalo kaMathwasa kaQhofu, njengoba nizwa ngane zakwethu-ke beshaya ingoma emnandi, ipeni niyalizwa ukuthi likhona lapho kusetshenziwe ngampela ngane zakwethu. Njengamanje ngane zakwethu ngithi nje ngicela ukuthi nibeke indlebe kulo Dumo 71.4 FM. Ingoma yabo nje isihloko sithi baze babahle abantu. Awubheke banja, cela ninginike i-apitha yami, ngifuna ukuhamba manje. Ngicela ninginike i-omega yami nesikhwini samo, ngizolahlela i-apitha noprenuti bese ngihamba kancane kancane kancanyane kancanyane, ngiphikelele ngalena kwentaba, phikelele ngalena kwentaba, ngalena kwentaba, ngiyoshela base baba base baba awubheke banja, ukuyoshela, ngiyoshesha ngalena kwentaba, ngiyoshela base babadla abantu, awubheke banjani. Ngingafiki kumsheli wami, awubheke banjani lonto bulala imbali yesizwe, lonto bulala imbali yesizwe, makakugelejele Nginikeni umathotholo, ngifuna ukuhlala amashayangoma. Ngicela ninginike i-omega yami nesikhwini samo, ngiphikelele ngalena kwentaba, ngiphikelele ngalena kwentaba, ngalena kwentaba, ngiyoshela base baba abantu, awubheke kanjani. Baze babahle abantu, baze babahle, awubheke kanjani. Ngiyoshela. Udumo 71.4 FM olwakho nawe. Bebesho kanjalo-ke amathosa kaQhufa, besho kanjalo-ke ethi ngiyoshela, ithi baze babahle abantu, kusho zona-ke iy'nsizwa-ke lezi-ke zishaya-ke ingoma emnandi kakhulu ngathi zakwethu. Njengamanje-ke siyadlula siphelele engomeni-ke kaSiyathokoza-ke, ingoma nayo futhi emnandi kakhulu, intokazi-ke le ecula le ngoma imnandi kakhulu ngathi zakwethu. Ngiyafisa ukuthi-ke amaciko noma amaqhawe noma okanye abaculi esibadlalayo lapha kulo Udumo 71.4 FM bese sibaxhasa nabo beyibone bekwelinye izinga njengamaqhawe ethu. Njengamanje ke sidlulile engomeni kaSiyathokoza, ake simamele ke sizwe ukuthi ngabe le ntokazi ithini yona njengamanje. Udumo 71.4 FM olwakho nawe. Usiyathokoza lo njengamanje ke odlala ingoma yakhe emnandi kakhulu, ithi nje isihloko sayo sithi nje ungiphethe kahle, MP3 yakhe nje le eyisingile eyodwa ithi nje ungiphethe kahle, kusho intokazi ke lapha ephiwe eyigagu ecula kamnandi ngendlela eyisimanga, sithokozele. 71.4 FM olwakho nawe. Kunjalo ingane zakwethu, usho kanjalo ke intokazi ke lapha ke usiyathokoza uthi simphethe, uthi ungiphethe kahle udali ke, usho kanjalo ke engomeni yakhe emnandi kakhulu, i-single track ke sanda kuphuma. Ngiyacela ke, ngane zakwethu, ukuthi sibaxhase nje njengoba ke sibadlala lapha kulo Udumo 71.4 FM. Sibaxhase, ngane zakwethu. Siyakwazi ukuthi masisesha ekuyi-page lodumo noma ke sisearcha khona lapha ke ku-YouTube, sisesha ke bese sikwazi siyithole inhlelo eyisakazwa kulo Udumo 71.4 FM, ngane zakwethu. Usiyathokoza ke obeshaya ingoma yakhe emnandi kakhulu, uthi "Ngisemathandweni, ungiphethe kahle udali". Njengamanje ke sidlulile ke engomeni emnandi kakhulu. Ingoma kabani na? Ingoma ke silandela elandelayo ke ingoma ke emnandi kakhulu. 71.4 FM olwakho nawe. Ya, siphile engomeni ke yekhansela ke, mfoka Mkhize ke, isho kahle nayo ingoma yekhansela. Siyazi ukuthi ke sokhumbula ukuthi ikhansela ke omunye wabaculi bebeyibambela intambo, bebeyimisele kakhulu, abangasekho kodwa ke emhlabeni ke. Ikhansela umfoka Mkhize elale kwamaphumulo emvoti, becula kahle kakhulu. Ingoma yalo le esizoyidlala njengamanje ithi ke "Ngobalekile Phi Na". Awuyizwe. Awu, ama-legend, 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 madoda. Awusuka, awumfaka wamkhiza, madoda, ikhansela leli. Ukubheka ezulwini ngoba ikhona ngenzile isibone wongaba ngiyesaba. So khumbula ukuthi wena madola leshelezi ashibilikisa itshitshi lamakholwane ahlala phansi ngezingcova lapha ngamhlophe athe kwakwazi kwase inkulumo zimlandela ngisho abakomlomo wakhe banzimande bengayifakaza le ndaba, ngakutshela ikabhoqo ntanga. Awu, umxube emxubeni, amanzi emanzini, into engekho leyo. Umfoka Mkhize lo, ikhansela. Suka madoda, suka. Ukubheka phezulu, oh, ngoba ikhona ke ngenzile isibongo sami. Oh, liyeza baba, oh, liyoba mnyama ezweni. Oh, liyeza baba, lelo langa elimnyama. Oh, kuyobalekela phi na? Oh, liyeza baba, oh, liyeza lelo langa. Oh, libe mnyama ezweni, yobalekela phi na? Oh, liyeza baba, lelo langa elinzima. Oh, liyoba mnyama ezweni. Oh, liyeza baba, lelo langa elimnyama. Oh, kasenkosi yami, oh, kasenkosi yami. Oh, ngiyobalekela phi na? Oh, sungihole nkosi yami. Oh, ngiyesaba ukubheka ezulwini ngoba ikhona ngenzile isibone. Oh baba, ngiyesaba ukubheka phezulu. Oh, ngoba ikhona ke.